lo Jesu enkhuluma ngaye ngiyamfuna uma ekhona masinyane la ekhona khona phakamisa isandla sakhe othi lo Jesu enimshumayelayo nami ngiyamfuna anginayo
Urabashanda. God bless you, sir. Maye khona omunye othi lo Jesu enikhuluma ngaye nami ngiyamfuna nginaye. La ekhona khona kasukuma gijima baleke. Asondeleze la ngaphambili. Siyagabuka ibophe inzima manje. Kugabuka izinto zemindeni manje. Ama-general cases manje siyawaqothula. Akekho bazalwane umzalwane okholwa yesindisiwe aphinda busa ama-general cases akubo immediately ngiyawa kulabashanda umayakhona lithi iBhayibheli uJesu wake wabuza wathi mngani ungene njani unganazi ingubo zomshado umayakhona ongaphakathi kwethu ongatholile lo Jesu akagijimezela kimi nanguJesu bakithi desilethe entebeni uJesu bakithi inkosi namandla inkosi namandla bakhonza nje abanebandla abakholwayo besindisiwe nikhona ninawo amafoni eThekwini khiphana amafoni wendazana bami ikhiphi ifoni yakho ungasabi unikwa yimi permission manje lapha efonini yakho kunenye into engiyithandayo